Izakhamuzi zakuleli ziphawula ngokuboshwa kukaThabo Bester kanye nentombi yakhe uDokotela uNandipha Magudumana. Laba bobabili balokhu babalekela ingalo yomthetho kusukela aqamba amanga ngokushona kwakhe ejele laseMangaunge ngonyaka owedlule ukuze eqe. Ukuboshwa kwakhe kwesibili kwenze izakhamuzi zakuleli zaba nemibono eyahlukene. Ngiyajabula khona ukuthi aboshwe uThabo Bester again, but my problem ukuthi how long azo survive ngayo futhi ejele, because the way aphume ngayo that means isazoqhubeka leyo nto. Izakhamuzi zakuleli zishayele ihlombe ungqongqoshe wamaphoyisa nehhovisi lakhe ngokusebenza ngokubambisana neziphathimandla zaseTanzania ngokubopha uBester owayegwetshelwe amacala okudlwengula nokubulala. Uzamile ubheka icele this time, but we need more stuff, more things ukuthi zenzeke, and G4S they need to cancel the contract. Yeah. Since uBester sebembambile sithemba ukuthi umthetho uzoyithatha indima yawo. Umthetho uzoqinisa isandla kakhulu kulabantu abariphayo ngoba manje basilimaza thina singamadoda la eSouth Africa. Ukhenela uMathe uqinisekisile ukuthi uBester naboshwe nabo bazobuyiselwa kulelizwe njengoba uqale khona namhlanje umkhankaso wokubalanda eTanzania.